Alikho ke elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kugxekwa abazidlele umhlaba ngesankahlu. Indida ngemali yokufundisa intsha kwaSokhulu. Kanti ke abe-IFP bamashele kumasipala E-Alfred Duma. Lezi ke zindaba ze-1KZNTV kanti ke uzifundela uSiyabonga wakwaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ikhansela la ku-Ward 98 Emgababa ngaphansi kamasipala waseThekwini umfana futhi Mgobhozi ugxeka isenzo sabantu abangene ngodliba zithathela umhlaba oseduze nomgaqo onguthela waye ku-N2 Emgababa. Ekhuluma neziko lezindaba uMgobhozi uthi lo mhlaba kusehlelweni lomnyango wezokuthuthukiswa komnotho ukuthi uthuthukiswe kwakhiwe automobile hub ezosiza ukufukula umphakathi wakule ndawo daleka amathuba omsebenzi. Ngakho ke abantu abangaphephezeli ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ke abantu abazitapele lo mhlaba. Uxeka isenzo sokuzitapela umhlaba oseduze nomgwaqo onguthela waye ku-N2 Emgababa, ukhansela waku-Ward 98 ngaphansi kwamasipala iTheku. Ukhansela mfana futhi Mgobhozi uthi abantu abayeke ukubhebhezela ezinkundleni zokuxhumana ukuthi abantu abazotapa lo mhlaba ngoba usehlelweni lokuthuthukiswa kwakhiwe i-automobile hub ezosiza ukufukula umphakathi wakule ndawo kudaleke namathuba omsebenzi. We have received into enjengana leyo ukuthi abantu abatholakale bezitapela lapha umhlaba singazi ukuthi into esukaphi ngoba kwenzenjani ngoba ngokwazi kwethu le ndawo yayindawo yabelwe kakhulukazi ukuthi kube nentuthuko ngokomnyango ka-economic development kwakunohlelo impela ukuthi kwakhiwe i-automobile hub lapha ezosiza nomilekelela umphakathi wakithi ukuthi uthola amathuba omsebenzi kanjalo ufukule wezomnotho kule ndawo yethu. So iqhuba uthi kubhlungu ukubona abantu benza kanje ngoba sisanda kubuya kwisigameke esacekela phansi indawo eziningi abantu basala bengenawo umsebenzi ngenxa yakho ukuzitapela. Uthi abantu abalandela imigudu efanele uma befuna umhlaba. Abantu kubalekile ukuthi baqale babhekisise noma ba-verify information ngendlela eyona ngoba akukho even nakuhulumeni imbala even nakomkhulu la khona ngavele kuthiwa kanje kuyotapa umhlaba. Kuvusela uhlevana ngoba sisanda kubuya egamekweni ezifana nako lezi zo-looting ezizaziyo ukuthi zibe namuphi umthelela kumnotho wase-South Africa. Sisikhuluma nje kunemizi elali ingadlile ngenxa yesimo esinjalo ngoba iningi lama-factory ayedestroyekile luthiwe ngoba abantu abazi ukuthi kunama implications amambi ahamba nezindaba zokuyitapela indawo zomhlaba. Ukho umhlaba uthiwa nje uvulelekile ukuthi abantu bavele bayitapele. Omunye wabebezoyitapela umhlaba uthi naye ufike wazofaka umaka endaweni aseyitholile. Sizama ukumaka umhlaba wethu ngoba sesiyobuyisela kuthina mfethu ikona nje into ehlangene ngayo la njengoba babo bonke labantu la mfethu sebemakile indawo zabo mhlawumbe kusuka kusasa sifake ogandaganda bambiziza siyakha izindlu esoba namandla okuzakha mfethu. Iqhuba uthi bangaphatheka kabi uma bengavinjwa ukuthi bakhe kule ndawo kanti uthi unethemba lokuthi ubuholi bomdabu buzobalekelela. Cabanga ukuthi ubuholi bomdabu bungasilahla into enhle kanjena eyenzakalayo emphakathini wamuntu omnyama. Khona imoto ebezimile la ku-freeway ku-N2 izona ezisitshelile ukuthi kunomhlaba la uyathathwa ubuyela kubantu kanti nathi siyawudinga umhlaba nje basingenawo umhlaba kumanje na. Iziko lezindaba lihabula ukuthi lo mhlaba ungaphansi kwenkampani iDube Trade Ports kanti bekusenziwa ucwaningo ngawo ngaphambi kokuba kuqala ukusetshenzwa kuwona. Izindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemgababa. Wehlukene phakathi umkhandlu wobukhosi bakwaMthiyane kwaSokhulu ngemali yabeke ihlelela ukufundisa intsha ephuma emakhaya adla imbuya ngothi. Lokhu kuza ngemumva kokubonakala ke kwabafundi sebeduve emakhaya ngenxa yokungabibikho kwemali yokuba baqhube izifundo zabo nokubeke sekuqubula izinsolo zokuthi le mali ke yabe siyehla ngomlenze. Amanye kamalungu alomkhandlu athafuna incazelo kulabo ke abengamele isikhwama ngokuthi iphelelepi le mali. uSteven Zamo ngelinye lamalungu omkhandlu obukhosi bakwaMthiyane kwaSokhulu uthi badumele ngemali egcinwa isikhwama sakwaSokhulu okubikwa ukuthi akusekho nencane sele. Besifuna ukuthola iqiniso ukuthi imali yesizwe sakwaSokhulu ephethwe itrust yakwaSokhulu ikhona yini noma ayikho.
sitholeke indaba ezibhlungu siphuma kulomhlangano ukuthi imali bathi kayikho. Namhlanje ingane nje ayifundile emavasini. Namhlanje ingane ezisebenzakho emahholo, eklinika, ezishayela oganaganda, ezisebenza emphakathini, eziqashwe itrust ayiholile unyanga esifole. So ingakho sithi siphume kulomhlangano sibhlungu into ziphatheke kabi ukuthi amabhiliyoni angaka itrust yakwaSokhulu waqedile aphelile amabhiliyoni. Besithi mhlambe bazotha khona. Hayi bathe aphelile awekho. So ingakho ke sithi singamalungu omkhandlu obukhosi bakaSokhulu impela siphume sidumele babethenjiwe laba bantu ukuthi bazothembeka emalini kodwa khombisa ukuthi imali bayisebenzise ebudedengu ongangokuthi bahlule ngisho ukuthula ngisho ama report. Elinye lamalungu omphakathi uGoodwill Sigwaza uthi kumanje abazali basenkingeni njengoba abantwana babo sebeduve emakhaya. Abazali njengamanje basenkingeni enkulu kabi beingane lezi ebeyifundiswa ngale mali yesizwe okuthiwa namhlanje iphelile. Uma kulomhlangano kade sekuwona sebabuza ukuthi imali ishonephi iqedwe yini bayihluleka nokupresenta bacela ithuba lokuthi behambe beyilungiselela ekubeneni lomhlangano ucelwe cishe 2 months ago. Bafika lapha kuyacaca ukuthi bebengakulindele lokho esekubuza kubona. uNkosinathi Gina weyilungu lomphakathi uthi unxusa ukuthi izinhlaka eziqondene nalolu daba zingenelele ukuze bezocaciseleka ngokwenziwa ngemali yoxhaso evela kwinkampani iRBM. So siyafisa ukuthi nohulumeni nomnyango nje wakho noma uluphi usizo singalithola ake bezongenelela la nayo RBM uqobe ezongenelela ukuthi kahle ama trust yini umsebenzi wawo ahlalele ukwenzani ngoba kungenzeka ukuthi thina siquestiona nje izinto kanti siquestiona izinto esingazazi kodwa thina ngokuqonda kwethu sazi ukuthi imali yesikhwama sesizwe isuka izolekelela noma ngabe yini ethinta isizwe. Okunamhlanje ke asikuboni lokho kwenzeka ngendlela esicabanga ukuthi kwahlelwe ukuthi makwenzeke ngayo. So siyacela ukuthi okungenani lama trust uRBM akawabambe aqalwe phansi ngoba lolu hlelo ayeqalwe ngalo alususebenzeli lumphakathi. Imizamo eminingi yokuthola ukuphawula kobukhosi kanye nabengamele isikhwama igcine ishabalele njengoba balile ukuphawula ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni kwaSokhulu. Amalungu e-IFP kwisifunda uthukela asenxuse iziphathimandla zomkhandlu E-Alfred DUMA ukuthi ke ziqalise uphenyo ngekhansela le-ANC elisahlala ke emhlanganweni kodwa libhekene namacala ezinsolo zokushaya kanye nelokuzama ukubulala. Lamalungu asho lokhu ngesikhathi ke bethula uhlu lwezikhalazo zabo emahhovisi lomasipala emva kwemasha bisuka ke eKandahar Sport Ground. Ohlwini lesikhalazo oluthulwe lamalungu e-Alfred DUMA basibafuna kuphenya kabanzi ngekhansela le-ANC elisahambe inkantolo ngenxa amacala ahlukene ikakhulu athinta ukuhlukumeza kanye nokushaya. Sinekhansela lapha ne-Alfred DUMA elaboshwa lathola ibheyili liphinde futhi lenze attempted murder lithi lidubula umuntu. Lelo khansela namanje lisasebenza. Umbuzo uthi uhlala kanjani umuntu onjalo esebenzela umphakathi ebhizi ehlukumezana nomphakathi akawuholayo. Kanti othukela bakhala ngomlawuli ongasebenzisani kahle nomeya njengoba bethi lokho kuphazamisa nokuhambisa amanzi emphakathini. La othukela sinenkinga ka-administrator uNathi Madonto. U-administrator thina sazi ukuthi uma ngabe ezile ezosebenza usuke ezokwenza sure ukuthi lezi zinto ebezingahambi kahle uyaqinisekisa ukuthi ihamba kahle. Kodwa isimo siwest la uthukela abantu abawathola amanzi. Abantu istaff siyashoda la kwakunabantu abebesebenza ama-overtime angaphezulu kokwenza. Wafika umeya inkosi uShabalala wathi ama-overtime awanqanyula uma sikhona isidingo sokuthi abantu basebenza kuqashwe abanye abantu phela basebenza. Amukela uhlu lwesikhalazo somlomo wase-Alfred DUMA uthi bazophenya kabanzi mayelana nalezi zinto ebhekise kulo khansela bese belandela imigudu efanele. I-Code of Conduct yamakhansela kwi-Structures Act ne-Systems Act nakwi-amendment ka-2021. So iyasho ukuthi ikhansela malwenzi kahle emphakathini kufuneke lithathe lenyathelo ukulandela imithetho efanele, discipline, ngikwazi ukuthi ngikhethe ikomiti elizo-investigator
lolo daba emveni kwalokho malibuyisa ireport ikomiti emveni kwalokho sobe sisibona ukuthi iziphi incomo esingayithatha. Kanti lamalungu abesinikela bomasipala izinsuku eziyishumi ukuze baphendule. Kodwa Sibisi ngibika kusemnambithi. Umholi weqembu le-Action SA esifundazweni KwaZulu-Natal uZwakele Mncwango usephonsele inselelo somabhizinisi kanye nabaholi bezepolitiki ukuba benikeleleke izikole ngokuya ngasethunjini njengoba-ke uhlelo likahulumeni lokuphakela abantwana ezikoleni lisabhekeneke nezingqinamba. Ekhuluma-ke ngesikhathi enikeleleka isikole saseNtuzuma iBhekisisa High School, Mncwango uthi lesi simo-ke eshiwe umnyango wezemfundo esifundazweni siwubufakazi-ke benhlupheko yabafundi ikakhulukazi-ke labo abangathathi entweni njengoba bethembele kakhulu kulo lelu hlelo. Usuyezwela umkhizo ejazini kubafundi ezikoleni esifundazweni KwaZulu-Natal ikakhulukazi labo abathembele ohlelweni lomnyango wezemfundo lokuhlinzekwa ngokudla ezikoleni kulandela ukuphazamiseka kwalo kusukela kuqala ikota yesibili. Ukulekelela kulesi simo umholi we-Action SA esifundazweni ubambe iqhaza ukunikela ngokudla. Sizozama nathi ukuthi siphose ijesvivaneni ngoba ngiphatha kabuhlungu fika la izolo ngibona izingane zikhayela ukudla ukuthi ayinakudla. Nobe kufikile okuncanyana bengenama-fruit namhlanje siqiniseka ukuthi sifika no-banana nama-aphula kanye nama-rice namazambane. Enye inkinga ababhekene nayo la esikoleni abanayo igesi. Njengamanje i-supply mayifika ishiye ukudla kodwa abanayo igesi, so isikole asazi uba provide igesi. So isimo esishiwe education department la KwaZulu-Natal engayenza kithi sinzima kakhulu. Ukhombisa ukuhlupheka komuntu omnyama nokuthi uhulumeni wethu abanandaba ngane nemfundo yomuntu omnyama nempilo yomuntu omnyama ngoba ukudla kuyimpilo yomuntu. Kubikwa ukuthi ingqinamba ngalolu hlelo ziqala ngemuva kokumiswa kweinkontileka zabe bethole umsebenzi wokulethela izikole ukudla kwaqashwa inkampani eyodwa okuyiyo ezothenga ukudla idlulisele kulabo abebeqashiwe ukuba bakusabalalise. Zibalelwa ngaphezulu kuka-5,000 izikole eziphazamisekile ngemuva kokungafiki kokudla, kanti muva nje labo abakusabalalisayo bakhala ngokunikwa ukudla osokwedlulelwe yisikhathi nabathi-ke kubaqhatha nothishanhloko. Abekomiti lezemfundo esishayamithetho saKwaZulu-Natal bathi-ke abafune kuzwa ngey'nkinga kepha bafuna isisombululo ngokushesha. We are also awaiting for a proper and a detailed report on what really were those glitches. We will then take matters up. Our main interest as the committee, because we don't get involved who gets a tender, who doesn't get a tender. Our interest is to monitor money, and our interest is that kids must be fed, because we know that some of these kids rely on this meal that they get from school. So we will be insisting that the money that is set aside for feeding of our children is used to feed them. Khona manjalo, umasipala waseMngeni nawo uyibophezele ukufaka imali engu-70,000 ukusebenzisana nezinhlangano ezimele ukulekelela izikole kule ndawo. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya. Nina benkonjane edukele ezulwini siyakwamukela kamuke ngabe usanda kusibukela nazi izihloko zezindaba isifolo sangazo namhlanje. Kugxekwa abazidlele umhlaba ngesankahlu. Indida ngemali yokufundisa intsha kwaSokhulu. Kanti-ke abe-IFP bamashele kumasipala E-Alfred Duma. Ukhale ngokunganakekela kwezimpilo zawo kanye-ke nokuhlukunyezwa kwemvelo umphakathi waselokishini Isibongile eDande. Lokhu-ke kulandela emva kwezinyanga eziningi kunenkinga yokuqhuma kwezitamkoko ezenza ukuba-ke indle namanzi angahlanzekile kugcwala imizi yabantu kanye-ke nemfula-ke esetshenziswa umphakathi. U-Andile Kunene onguhlalo we-Civic Organisation uthi-ke sekaningi belandela lolu daba kodwa izimpendulo azicaci kanti-ke bayafisa futhi uhulumeni ukuba ngenelele kulolu daba. Ukhale ngokunganakekelwa kwempilo zawo kanye nokunganakekela kwemvelo umphakathi welokishi Isibongile eDande emva kokuqhuma kwezitamkoko ezenza kugcwala imizi kanjalo nemfula esetshenziswa umphakathi. U-Andile Kunene uthi bazama ukuxhumana nobomzinyathi kepha akukho umehluko. Kunalesuwa eqhumelela emhoshini izoshona lezansi into endala ke la iqala namhlanje suwela ngo2021 sasikhomplena ngalento
kumasipala waseMzinyathi. Kwenzeka ukuthi ke safika khona kule ndawo lesikuyo namhlanje. Samba nomunye ama-officials akhona eMzinyathi sizobheka le ndawo le. Wabe sethembisa ukuthi kukhona bazokwenza ngohlelo laseMzinyathi ukuxazulula lesimo sala. Yebo ehambeni kwesikhathi kuMzinyathi wabusufaka umuntu waye-agent wayedila namasuwa. Kodwa siyakunotice ukuthi wonke lo msebenzi ayewenza ayiqhashele wona akukho asisiza ngakho ngoba le ndawo ayikaze zezayithinte. Njoba nanibonile ukuthi indawo nje ivuzelayo ihlezi inje kahlahle sekuyona into esingamanzi alomhosha lo. Awasekho amanzi singathi clean sekuyilesuwa yonke egcwele umhosha lo esikuwona. Uqhube ngokuthi khona nabantu abonakalelwa izitshalo zabo njengoba lamanzi esengena emfuleni esetshenziswa umphakathi. Kunabantu omama bayi-co-op abasebenzisa lamanzi ukunisela eingadini zabo. Kodwa ke manje amanzi asengcolile la ebulawa yiyo lisuwa le. Ilunga lomphakathi lithi lokhu kwenza kube nzima ukuhlala njengoba lephunga lilibi. UBonkosi Mfeka uthi sewukaningi beyilwa le ndaba yalezi zitamkoko kodwa usiza balitholi. Sekunesikhathi sibika kwamasipala sicela usizo ngoba la kulomhosha awekho amanzi kahle kahle. Amanzi abakhona makunizo. Njengoba lingani izulu nje amanzi akhona ile sitamkoko lesi. Isitamkoko akulaleki ngisho ebusuku ngoba akwazi nokuvula ifastela iphunga lingena lapha yana ayiliyaqaka. Manje besicela ukuthi singelithole yini usizo kwabangasiza ngoba phela manje sesiyilwile lempi kakhulu kodwa akunakeki. Ilunga le-Civics Organisation lithi sebezame kaningi ukuxoxisana nabomzinyathi kepha usiza balitholi. Umzwakhe Sithebe uthi sebethinta i-Legal Aid Board ukuyisa umzinyathi enkantolo ngokuhlukumeza imvelo kanye nokuhlukumeza amalungelo abantu. Njengamanje sibhizi silungisa ama-affidavit azonkele enkantolo nelento nama-signature aphuma kumphakathi wakithi. Sibhizi ngalokho nje. Njengoba sizama ukugijima ukulungisa lezo zinto ezifana lezo. I-date ke ukuthi siwaqede bese ngenye ngeviki elizayo ngoLwesibili kufanele sibe sithumela kwi-Legal Aid Board wonke lama signatures alaba bantu abakhala ngalesimo. Kanti abomzinyathi abatholakalanga ukube beziphendulele kulolu daba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisedandi. Kukhulu ukukhathazeka emphakathini wasensolweni eMtubantuba inyakatho nelikaMthaniya ngothango lesiqiwi inomageje esingaphansi kwezemvelo wildlife. Lo mphakathi ke uthi sekunesikhathi eside lolu thango lunezikhala ezeqizilwane ke eziyingozi kodwa isiqiwi ke singenzi lutho kuba ke luzivale lezikhala. U-Alpha oyiphoyisa lenduna kule ndawo uthi ke sekuzofika la bephelelwa khona ke nawukubekezela ngobudedengu benziwa yilesi siqiwi. Mkhwanazi uthi ke kabasaphephile emphakathini ngenxa ke yokweqa kwezilwane eziyingozi. Ngemuva kokusabalala kwezindaba zokubulawa kwendlovu eyabe idlangile emphakathini wasensolweni ezinyangeni ezedlule, sekube nokukhulu ukukhathazeka kubantu balomphakathi njengoba izilwane ziqhubeka nokweqa esiqiwini ikwanomageje. Iphoyisa lenduna uAbsalom Mkhwanazi utho sekusele ukuthi bebhidlize kwalona uthango ngoba kakade izilwane bahlala nazo. La esiqiwini siphelile impahla zethu. La amasifuyile ufuya kwethu thina sifundisa ngayo impahla la sisebenzi. Impahla lela esibayeni yona efundisa izingane zethu ukuthi izifunde. Impahla yethu idliwa zilwana la esiqiwini. Mazi idlala izilwane lapha esiqiwini. Hayi mawuthi uyakhuluma abanandaba nathi. Biyani phela ucingo abafuni ukubiya ucingo. Manje ke kuyahlupha ngoba phela lento ibingenje. Beza lapho omkhulu nobaba. Bengonje la kobaba la lesiqiwi njobe sesinje sesibudedengu. Isiqiwi sibudedengu lokho ongakwazi ukuthi ufanele uthini. Siyahlupheka la. Futhi ngeke ezisuku ngoba la sizalwele khona la. Angeke sisuke thina sisuse isiqiwi. Phandle lokho lesiqiwi thina sizosatha lapha sikhiphe konke lokho sekusela. Sikulahle ngale. Kuyekwe vele ngoba vele izilwane ehlala ngapha. Into esizoyenza thina ngoba kasinako. Elinye lamalungu omphakathi uSigananda Mkhwanazi uthi kabasitholi nesinxephezelo ngempahla yabo
emoshwa zilwane eziphuma kulesi siqiwi. Siphelile nje siqale saphela ngeimpahla zethu ngoba sakhela lapha zasidliwe impahla zethu singakhokhelwa zadliwe impahla zethu singakhokhelwa uthi uyalaphana ufika ukhohliswe kuthiwa abakhokheli kodwa mawukwathi uyazama ukuthi isilwane usithola lapho uthi uyasibulala uyaboshwa wena sekungeni ilokhu izindlovu namhlanje zingena ekhaya siyabika njalo abathatha iminyakazo sikhipha abantu ekhaya ngikhuluma nje la komunye umuzi lapha yangena egcekeni belele kwacebe ekhulu la egcekeni belele angena egcekeni indlovu unibheke ukuthi ukube nje kwase kuphuma umuntu ethi uyichamela njena kwakuyoba into enjani ke leyo angithi lo muntu ngabe akekho namhlanje engazokhokhelwa futhi. Kanti ke ikhansela lalendawo beliyingxenye yomphakathi obuzwakalisa izikhalo zawo uqhina Mkhwanazi uthi umphakathi mawusukuma uzimele ngoba uhulumeni akayigqizi iqakala izikhalo zabo. Okwenzekayo kumeleni ngenyawo ngifuna ukuphinda lokho manini ngenyawo ngoba asinawo uhulumeni akasekho umuntu oyosiza kusho ukuthi mhlambe asazi noma sithatha amahlahla sigawule sambe sibiyele lezilwane nami ngiyasho nje ukuthi ake nime ngenyawo nani seniyobona ukuthi nizoma kanjani ngenyawo ngoba manihleli phansi nje obesihleli phansi nje aninakiwe kuphela into edingekayo kini zintela zenu bese bebakhulu abantu ke bekhukhumale ke bethi singo government siuhulumeni thina kodwa bebahlupheka abantu kwakuphetha abanye abantu kudala abasihlukumeza engeke ngilokhu ngibasho kodwa babekwazi ukuvalela lezilwane zazingaphumi. Okhulumela ezemvelo wildlife kulesi sifundazwe uMusa Mtambo uthi basazophenya kabanzi ngalolu daba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Myeni eMtubaduba. Umongameli wakuleli uCyril Ramaphosa usesayine isivumelwane somthetho sivivinyo ovumela labo abafuna ukungenela ukhetho lukazwelonke ngokuzimela phecelezi independent candidate. Kuzokhumbuleka ukuthi ababengenela ukhetho ngokuzimela bebevumeleke kuphela kukhetho lohulumeni basemakhaya. Iziko lezindaba likhulumisane ke namalungu omphakathi ukuzwa ke uvo lwabo ukuthi ke ngakube ke bayabethemba yini abazongenela ukhetho lukazwelonke ngokuzimela futhi ke ngokwabo ngakube ke baziqonda kangcono izinselelo zalelizwe libhekene nazo. Ngicabanga ukuthi kunga right because kwesisikhathi uyithola ukuthi ama political leaders imithetho abayishoyo isuke from a political party. It's not imithetho yabo esuke bona ebavumela. Sometimes bathatha imithetho from a collective, from a political party. So if ama independent candidate ezokwazi ukuthi eyimele, I think ukuthi azokwazi ukuthi represent i-view yabantu, not i-view egovernishwa a political party noma a political view ukuthi leyo political party ime ngani. So if kuzoba khona ama independent candidate azokwazi ukuthi ethathe into ethandwa abantu beyenze ukuthi nenibe official. So mina umbono wami uthi nga right kakhulu. Mfowethu wami umbono ugovernment uyazama ngempela ukusibuyisela kulento yedemocracy. Kodwa sizolimala kakhulu South Africa. Yabo sama South Africans silimele kakhulu because government usinike political power but manje economic power asinayo sabantu abasha. Sama South Africans I mean. So into emele silindele la sabantu base South Africa ukuthi we're going to be led by clowns who have resources. So la sizolidwa abantu abanemali kodwa manje abantu abangeze basiphathele lutho thina. So kulokho uhulumeni ngempela ukuthi umuntu akayikhankasele ama independent candidates izosifaka inkingeni kakhulu sabantu ba South Africa. So engifuna ukuveza ukuthi thina kumele sikulindele ngempela ukuthi soba government that is led by ama clowns yabo abantu abangenayo intshiselelo right for thina ama South Africans. So lento capitalism iyona into ezosilida manje sama South Africans. Mina kule independent candidates mina ngamsana le nto mfowethu. Sami sokuqala ilesisokuthi njengoba vele sesazi ukuthi ngathi ama political parties esinawo asemaningi uyacabanga nje u50 manje ama political parties and then vele singene siu300 sama independent uyacabanga ukuthi seyizokwenzeka lapho ukuthi sicefe nje sodwa vele kubanga labo abawu50 abama political parties and then sina sesi independent ke siu300 sike lesicefe sizosikhandla lapho kuyini le okusho ukuthi kahle kahle izobe ingasekho inqubekela phambili ekini phambili neSouth Africa sho ukuthi umongameli mina ngokubuka kwami ngathi bathembe behlangene nabo sasibuyisele emuva kulento le eyenziwe upresident ngibona kuyinto ekabili
nangasinikwe umuntu obekwazi ukusalala engadlanga 2 days kuthiwe makaphathe uzokwazi acabangele labantu abangacatshangelwa ilabantu abaphethe njengamanje. Kodwa futhi at the same time uzokwazi lo muntu enze izinto eziningi ezizobuyela emuva zishaye i-country as a whole because umuntu ongekho familiar nale position leyo. So ngeke ngikwazi ukuthi i-right ngeke ngikwazi ukuthi i-wrong kuya ngokuthi ubalo ozobe etholile le position ukuthi aphathe. Ake sithi khuluqushuyi ezitolo sihlangabezena kanjani Masibuya? Asiphinde sikubingelele sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Kugxekwa abazidlele umhlaba ngesankahlu. Indida ngemali yokufundisa intsha kwaSokhulu. Kanti ke abe-IFP bamashele kumasipala E-Alfred DUMA. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.22 maliqhathaniswa nedola lasemelika liphinde libe u-22.69 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-19.98 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,994.69 i-ounce kuthi uwela ongahluziwe ubu-$84.77 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Libukeka lithembisa iqembu lesizwe lakuleli labafana abaneminyaka engaphansi kweli-17 e-under 17 amajimbozi azodlala kwi-African Cup of Nations nokuyi-AFCON ngamafuphi. Into ke yenza ukuthi ke abaningi balithembe leli iqembu ukuthi lihlanganise abadlali abazinze phesheya nakuleli. Lo mqhudelwane ke we-AFCON uzoqala ngomhla zingama-29 kuMbasa uphele ngomhla zili-19 kuNhlaba walonyaka e-Algeria. Elakuleli ke lizoqala ku Group B lapho ke liqhathwe neNigeria, iMorocco neZambia. Ake sikubhekele isimo sezulu. Mbukele kungakade sikuphathele kona ezindabeni zanamhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.